Africa my continent, Africa my home, say Africa is South Africa, sikwazulu, sithe akezivakashele enyakatho nesifundazwe, siye lapha kodokotweni, siye lapha komatikulu, siyohlala nje nemndeni yakhona, siyolalela. U-N2 wakhiwa ngo-1996, mabe sichazela abantu bakhona, bazosichazela ke ubuhlungu abahlangabezene nako selokhu kwakhiwa u-N2. Basixoxela ngohlobo lwezingozi ezehlela amalungu emndeni yabo. Ingozi eyisabisayo enyantisa igazi, ingozi ehlasimisa igazi. Esicelayo-ke ukuthi mawubuka lolu daba uzolubuka ngoba unesibindi. Mawungenazo isibindi siyacela impela ukuthi uvele ujampe ubuke ezinye, hayi lolu daba. Into ozoyithola la bazokhuluma ngengozi, bazokhuluma ngamathuna, bazokhuluma ngokuthi nje imndeni yahlukana kanjani phakathi. Angehle ngobonda njengesicabacaba ngethemba lokuthi siyawukhuluma ngoba vele kunje. Ngiyabingelela lonke ithimba nomphakathi waseNtshini. Mina igama lami uSilindile Wantombela. Nami lana ngize mayelana nomfowethu kwathi ebusuku nje ngicabanga ukuthi kwango-8 kwangena i-call ebuza ukuthi ukhona noPhakamani la ekhaya. Ngifonelwa isihlobo sami ngathi mina angazi noma sefikile kodwa ngiyeke ngezwa izinja zikhonkotha, ngicabanga ukuthi bekhonkotha yena. Wayesethile umuntu kunomuntu oshayisekile la emgwaqeni. Ngathi mina ugqokeni lo muntu, wathi ugqoke amateka amhlophe nesikhindi. Ngezwe ngishaya uvalo ngathi mina ume ngimfonele efonini yakhe. Mengithi ngiyamfonela ifoni yangigaxa voicemail. Ngiphume ngiyomqalaza endlini. Mengithi ngiyafika endlini akekho. Kangangokuba amateki ngaze ngawacinga ngisho phezulu. Sengifuna ukubona ukuthi ngempela uyena yini. Mengithi ngiyabuya amateki awekho. Ngisuke lapho ngiye kumama ngiyobunqunquzela umama ngitshela ukuthi hayibo mana kungithola ikhole kanje nje ngithi uPhakamani useshayiswe imoto. Hayi ngisuke khona lapho futhi ngiye kumfowethu ngiyomtshela kanti naye ngifica na ubhizi ukhuluma nefoni bamfonele. Sisuke khona lapho siye emgwaqeni. Mesithi siyafika emgwaqeni kwakunzima. Kangangokuba ikhanda la lingabonakali. Ngendlela owayeyiyona. Ngendlela owayeyiyona kwakunzima ngalendlela leyo ukuthi wawumbona ngokuthi ngoba uyamazi. Ngoba ikhanda la lingabukahle kahle babethi ikhanda alikho. Sayitshela ukuthi shuthi lihambe nezimoto kanti la ngena ngaphansi kwakhe kanje. Lalipacakile ngalendlela ukuthi shuthi amathambo ayengekho. Ayikhona kwabanzima kakhulu. Kwabanzima kakhulu kangangokuba namanje kusenzima. Ngiyambona umama namanje usahlukumezekile ngoba uke wagula kwangathi uhanjelwa nayo ingqondo. Ayikho into wayekhuluma kule ekhanjeni kwakhe ngomngqondo, wayekhuluma indaba yakhe umfowethu lo owashonayo. Yabo nje khuluma konke ukuthi ingane yakhe yahambe engayibonanga. Ingane yakhe akabange sayibona ngishisilele eboxini ngoba akaze sisimbone ngendlela owayeyiyona. Nje kwanzima nje kangangokuba ngisho ukuhamba nje sekunzima ngisho ukuhamba egcekeni kuyena. Ngicabanga ukuthi indlela acabanga ngayo ngoba uhlala ecabange ngayo ukuthi ingazi kwenzakalani ngoba sagcina nathi singazange kahle kahle ukuthi ezenza ukuthi ezeshayiswe imoto kwakwenzakaleni, mhlawumbe wayiphuzile wayengaphuzanga sasingazi ukuthi nathi kwenzakalani. Emveni kwalokho futhi akukho esake sakuthola kwagcina kanjalo nje kuze kube manje. Ushone ngo-2021 ngoJune 26. Kuze kube manje nje akaze sithole lutho. Impilo nje inzima nje ngoba naye umama akamuhle kahle. Yes. Unakho ukumcabanga. Nanokungabikho ke kumfana ekhaya. Cabanga ukuthi yikho khona lokho nakubuye ekucabanga ukuthi kube kuthiwa ukhona yena ngabe kwenzeka kanje akaze sithole lutho ke. Asazange ukuthi khanjiwa kanjani kuze kube manje. Waba yilokho nje. Niqhele kangakanani nomgwaqo? Siqhelile khona. Siqhelile. Siyayizwa imoto
kangangokuba nje mina nje lapho wakulamalela khona ngaze ngize ngihambe kusukela ngo2021 kunzima ukuthi ngihambe khona ngoba ngithi noma ngehla lapha yang sibuye sonke isithombe ukuthi konje kwenzakala into ekanje angazi nje nginyathele mina ngumgwaqo nje ngihambe ngithi la walimalela khona kunzima ukuthi ngihambe khona nje ngenyawo zami ngemoto ke ngengidlule kodwa nje ukuthi ngihambe nje ngiqonde nje kunzima ngoba sivele sibuye sonke isithombe sokuthi la kwenzakala kanje umfowethu wahambela la waphelela khona nje impela abanye basha lo sipho athanda kancane hawu bashala khona nomuntu bashona abantu abathathu bashona bathathu imali lapho nongale ibonnet yasuka emgwaqeni yazongena kwaShanda hlala othangweni kwaShanda injini yasuka obuye ngapho cha lengozi esho udadewethu ukanina wami kahle kahle ngoba sizalwa khona eMdletsheni iyona ngozi engathi mengifika kuyona ngayibona ukuthi ayi lengozi benzima kakhulu ngoba umlenze wakhe wahamba more than 300 meters nemoto wakwacinga umlenze ungasabonakala lapha umlenze uhlukene isitho singeke kuyithanga nje lodwa tholakala 300 meters imoto eyayimshayisile imoto yamshayise hamba nethanga more than 300 meters kwangabonakala kwabonakala imoto imile kude kabi ukuthi le moto imile ngathi imoto iyona emshayisile lezi seyishayene lana nje ezinye kwaseke ezinye nje imoto kwaba isigameke sabanzima kakhulu ngoba sanda kwenzeka impela ila engabona khona ukuthi hayi no ake sisukumeni senze umehluko ukuthi ngekwenzeke imehluko endaweni ngoba ayi sanyantisa igazi kakhulu ngoba kwavele kwasha imoto kushuthi imoto yathi ibamba ama brake kwangena iquantum iquantum la ishanga emuva vele yavutha imoto bashela phakathi abantu behambela babona ingozi ba brake wafika iquantum bashanga emuva then yavutha imoto ke le yavutha nabantu ababewuthu kuyona ngoba nje into yabankulu kakhulu ibonnet yasuka emgwaqeni yayohlala kwaShandu bonnet yatholakala emzini womuntu kwaShandu lapha kwaBheki hleli la uthangweni nenjini yakhona yaqhasha ingakho sithi ijubane leimoto la libonakala ukuthi sezingene eliphezulu kakhulu iquantum yashayisa leyo Corolla Quest lama Corolla na iquantum driver wahlula ukuphuma kuyona nje kwakunespeed sasikhona nje emotweni kodwa le phambili ayayigijima ngokweqile kuyona yadala ingozi kushuthi wayikala ngespeed semoto kwashuthi iOver imoto kunakubuka kwakhe kwamehlo ngoba kasekusebusuku yasiyamshaya ke imoto yamshaya nje ngesibuko nala ukuhlukana khona iwind nesicapha kodwa yahamba nophiso omzimba wakhe khona ngaleyo nto leyo yayingalimele nje le BM yayishayeke lapho nje kodwa nje wahamba nje nomzimba yadlula nawo uyabona ukuthi ke indlela abashayela benza ngayo la basazobaqeda abantu ngoba abalawuleki ngendlela abadriver ngayo basazophela abantu yebo